Lacho elogwijo abumba namagama esithi ekhaya jikelele mbukeli masibulise kwindawo ngendaweni sibukele kuzo ndichokoloku kuni pha ezilalini elokishini edolophini kodula kololiwe nani apha komasijongane koquqa asijonga ke kule yure yethu yokuqala ngalindlela amanqoko oquqa athi namhlanje ke onke amehlo zakubethe ntsho kumphathiso wezezimali kweli uEnoch Godongwana nanjengoko kaloku mbukeli zakuthi thatha uhlahlo lwabiwo mali pha eKapa lodumo ngalenjikalanga kanti ke kwelinye icala mbukeli umongameli uRamaphosa ubhengeze ukuba kuza kuvotwa ngomhla wama-29 kuCanzibe uzawuvota na umbuzo umile awugungqi ndimlo unonkanyezi nkanyezi ke enomsantsa phakathi kwezinye ndingumadlo ngothi mazipho mamshukuma umazondwa ngezakhe ncamagusha kaloku kwizihlwele ezindingqingileyo andihambi ndedwa bathenqa apha kum ndihamba naye kaloku mamtshali malo makholi mbukeli ukukhala kwalo mkenenezo kusuke sekuyibika ke lokuqala kohle lwesidlo sasekuseni ekhaya jikelele siyabingelela kuwena ke khasimende lethu elikhulu singaba yini kodwa ngaphandle kwakho siyazi ke mbukeli ukuthi ziningi ingqinamba eyibhekene nabantu bakulelizwe abanye bazi ukuthi bazovuka bathathe ini bayihlanganise nani abanye ke babe kuma interviews basalinde impendulo eyivela kubaqashi abanye bayitholile incingo eyibabizele emaphoyiseni ke ukuthi bayoyiqeqesha bambelela mbukeli ungaphela amandla qhubeka uzame impumelelo isiseduze igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali sibonga kakhulu mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi njengenjwayelo ke ake sibheke ihamba phambili kuleli hora. Namhlanje wonke amehlo zabethe ntsho kungqongqoshe wezezimali kulelizwe yena kaloku uEnoch Godongwana njengoko ezokuthula isabelo mali eKapa kwenjikalanga. Mongameli Cyril Ramaphosa ubhengeze ukuba unyulo likazwelonke luza kubanjwa ngomhla wama-29 kwekaCanzibe kulo nyaka. Abalandeli bebezalise isikhululo senqwelo moya iOR Tambo beyokwamkela uSivenathi the special one nontshinga emva kokufumana intshinga yehlabathi kuDidwile Light Flyweight phantsi ke kwe-IBF eMexico. Ungqongqoshe wezemali kulelizwe uEnoch Godongwana uzokwethula isabelo mali namhlanje. Ubonakala unzima usinda futhi umthwalo semahlombe kaNgqongqoshe uGodongwana njengoba kulindeleke ukuthi aqhamuke namasu aphusile kanye nezisombululo zeingqinamba eyibhekene nezwe. Phakathi kwezisombululo kulindeleke ukuthi ke aqhamuke nazo ngokubhekana nenkinga yohlelo lokucisha ngogesi oseluguqise ngamadola amabhizinisi amaningi, ukungaqashwa kwabantu, ubugebengu obudlalubi kulelizwe kanye nokusimamisa umnotho wezwe. Ngezinye ke zezinto okubhekwe ngabomvu ukuthi ayithinte ungqongqoshe wezemali. Angeke lisale ngaphandle udaba lwemali eyisibonelelo esinikwa abantu bakulelizwe bangasebenzi nokuyimali ye350 le nkulumo izokwethulwa ngehora lesibili ntambama ehholo ledolobha iKapa. Umongameli womZantsi Afrika uCyril Ramaphosa ubeke umhla wama-29 kuCanzibe njengosuku lonyuko lojikelele lonyaka ka-2024 lwesizwe nolwephondo. Umongameli uye wabonisana nekomishoni yonyulo ezimeleyo waza wabiza intlanganiso neenkulumbuso zamaphonda ukuxoxa ngokulungela unyulo ukwamkele ukuba bonke abavoti abafanelekileyo bathathe inxaxheba kunyulo lonyaka. We welcome the announcements because it creates certainty for us, it creates certainty for those who want to participate as contestants, be they on party list or as independents. But also the President announced the date following consultation
with the commission because that is a statutory requirement. And at that point, the president ought to have satisfied himself that we are indeed ready to deliver the election, and hence the announcement that 29 May will be the date on which men and women will go out to the voting station to exercise their choice. The president has announced the date. He has not yet formalized that by way of proclamation. So between today and the date on which he proclaims, which we anticipate will be on Friday the 23rd, those persons who are still unregistered still have an opportunity to do so online or update their details or do so during working hours at our offices. Democratic Alliance iqinisekisile ukuthi iANC ihlinzekile ngemiqingo yamarekhodi ekomiti layo iANC elibhekele ukujutshwa kwamalungu eqembu ezikhundleni zokuphatha. iDA ithi njengamanje isacubungula lemiqingo ngaphambi kokuthi idalule emphakathini. Ekugqibeleni iDA iphethe amaxwebhu aphuma kwiANC kodwa ithi usemkhulu umsebenzi ekusafuneka iwenze. As soon as we have processed the documentation, the DA will fulfill our long-standing undertaking to make public the ANC's dirty cadre secrets for every South African to see. Oku kulandela idabi lenkundla leminyaka emithathu emva kokuba ilungu leDA yeParlamente uGqirha Leon Schreiber ephehlelele isicelo somthetho kuphakanyiswa kofikelelo kulwazi sokuba kufikelelwe kumaxwebhu kususela kuJanuwari wango-2013 ngelixa umongameli Cyril Ramaphosa wayechophele ikomiti. Kodwa kutheni elixesha likhethekileyo libalulekile kuDA? That's when the current president of South Africa became the chairman of the deployment committee. So even after the Zondo Commission, even after everything that has been exposed, we actually still don't know what role the deployment committee under President Ramaphosa played during that period. Kwingxelo yangaphambili phambi kokunikezelwa kwamaxwebhu iANC icele uSchreiber ukuba ahloniphe amalungelo abantu abangavumanga ukuba amagama abo akhululwe esidlangalaleni. Cadre deployment is a worldwide phenomenon. We may be calling it different names. Cadre deployment exists under DA-led municipalities and with disastrous consequences for that matter. iDA ithi iza kuchazela uluntu kungekudala. Ikomiti ezimeleyo ye-account zoluntu ive ukuba i-3.35 billion yerandi ibuyisiwe kwiminyaka elishumi edlulileyo ngeenkqubo zophando ezenziwe licandelo elikhethekileyo lophando i-SIU. Kodwa ke amanye amalungu wekomiti athi esi sixa sibalulekanga xa sithelekiswa imali eninzi ethiwe thaca ikomishoni yophando kungqamano nokubanjwa kwelizwe ngobhongwane. Kwizibhengezo zophando ezingama-245 icandelo elikhethekileyo lophando ebelimaxhapheshu nazo ukusukela ekusekeni kwayo ngo-2001 lide lafikelela ekuqukumbeleni ezingama-98. Izibhengezo ezininzi zingqamene namasebe eli namaqumrhu karhulumente yaye kuthatyathwe amanyathelo ukubuyisela ubume kodwa amalungu epalamente awakholisekanga. Big picture, it's actually a very small amount of money given the extent of the Zondo exposure and report. iSIU ithi ukusekwa kwebhodi yezobulungisa ikhethekileyo kwiminyaka emihlanu edlulileyo kwanceda ekuqinisekiseni ukukhawuleza kokubuyiselwa kobume. Ngaphambili babexhomekeke ekufakeni izicelo kwinkundla ephakamileyo. I do want to concur that in the scheme of contracts that are at High Court and those now that are at the special tribunal. And at last count, there were almost about 123 or so billion that those cases need to be processed so that there can be more recoveries. Kuphando lokuthengwa kwezinto neenkonzo zangexesha le-COVID-19 iSIU ithi abalawuli abangama-90 nkqu neenkampani ezingama-300 zaye zanqanyulwa ekuqhubeni ushishino norhulumente yaye umthetho uza kudlala indima engqengqwa kumagosa achaphazelekayo.
Bacela egidi nezishagalombili abantu abangasebenzi kuleli esigamini sesine sonyaka abantu balahlekelwe imisebenzi ngesikhathi lapho bekulindeleke khona ukuthi baqashwe ngobuningi. Lenyuke lafikelela ku-7.9 yezigidi inani labantu ababedinga umsebenzi kwikota yesine yonyaka ophelileyo. Amacandelo ekulahleke imisebenzi kuwo lelo luntu nenkonzo zenhlalo, elokwakha, elezolimo nelohwebo. ICOSATU ithi ziyadanisa ezinkcukacha kwaye kungalindeleka ukuba imeko ibe maxongo nangakumbi ngenxa yokusilela kweziseko zophuhliso, ucimicimi wombane nemeko engumngeni yoqoqosho phakathi kwezinto. Normally there's a bit of a pickup because of the tourism and holidays and so forth. So the fact that unemployment is increased by 0.2%, that's depressing. But you know, to be honest with you, we actually feel to be much worse, given the levels of the chaos, the crisis we're experiencing in Transnet. Ibikhe yadaleka imisebenzi ikota ezisibhozo zilandelelana, nto leyo eyayithetha ukuba ngabantu abayi-16.7 yezigidi abaqeshwayo, isithuba seminyaka emibini ilandelelana. This is the first time in 2 years that we see a decrease in the number of employed persons. The number of employed persons have been rising over the last 2 years. In terms of the unemployed, we see an increase by 46,000 people. I think what also needs to be emphasized with these numbers specifically is that despite the quarterly decline in the fourth quarter of last year, it was mild, first of all. Around 22,000 jobs were lost in the fourth quarter. But if we just look at the momentum, the economy has managed to create jobs over the past 8 consecutive quarters. Ulutsha iselolona luzizigculelo zentswelangqesho njengoko intswelamsebenzi kulutsha inyuke yafikelela ku-4.7 yezigidi, nto leyo ithetha ukuba amathuba okufumana umsebenzi kubantu abatsha amfiliba. Ukuba isonjululwa ngokukhawuleza ingxaki yombane kweli iza kuqhubeleka phambi ukuphumelela ukuba nemiphumela emibi kumashishini axhomekeke ku-Eskom ukuze asebenze. Esike sisilumkiso esikhutshwe ngoosomashishini kwiphondo laKwaZulu-Natal. Icandelo ke lezoshishino belifakana imilomo nomphathiswa wombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa eThekwini. Osomabhizinisi abaqhamuka emkhakheni yehlukene bebehlangene lapha ukuzothola incazelo ngokuthi sinjani isimo sikagesi kulelizwe. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Kgosientsho Ramokgopa wethule umsebenzi owenziwa umnyango wakhe ukuzama ukuxazulula lenkinga yokucima konga kukagesi. Osomabhizinisi nabo bazokalise imbono yabo ngalenkinga. Besingase uhulumeni bokosomabhizinisi abancane abamnyama abahlukunyezwa yilo shedding kwamabhizinisi abo akabanikeza ama-generator kuba khona ama-incentives. Kumele ukuthi bese sifile ina le documentation le uhulumeni wenza ukuthi kube lula le documentation ukuthi siyifile ne-licensing yakhona siyithole kalula, kungabi ukuthi kumele sidlule kuma-department amaningi. Ungqongqoshe uRamokgopa uqinisekise osomabhizinisi ukuthi uyaqhubeka umsebenzi wokuzama ke ukwengeza amandla kagesi kulelizwe. Zintathu izikhungo eziphehla ke ugesi ekulindeleke ukuba zisebenze ngasekupheleni kwalonyaka. Kuzona kubalwa iKubec Unit 2 enamandla alinganiselwa ku-980 megawatts. uRamokgopa akazange ke asho ukuthi lenkinga kagesi izokuphela nini. You can get an additional 4,000 megawatts, and I've been able to illustrate where 2,500 of it will come from, and we are confident that on the demand side we can claw back that 1,500. Then we are closer to the resolution of this question. Ungqongqoshe uRamokgopa uthi ke umnyango wakhe usebenzisana nomasipala abangakwazi ukuzikhiqizela ke amandla kagesi ngokwabo ukuze kwehliswe ke umthwalo osemahlombe enkampanini iEskom. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini. Abafundi beNyuvesi yaseFort Hare Eastern Cape bafuna kumiswe ukufunda nokufundisa kulesi sikhungo kuze kuxazululwe ingqinamba eyibhekene nabafundi eyifaka phakathi udaba lwesikhwama esixhasa abafundi iNSFAS. Lo nyaka wemfundo khange uqale ngokwezicwangciso kumaziko emfundo ephakamileyo ephondweni. Abafundi baxhalabile kuba bengakafumani inkxaso ngokwesibonelelo sikaNSFAS. Abanye bathi abanazo neendawo zokufihla entloko ngenxa yoku
dependent kwinkamnkam le ifunyanwa ngumama. So I'm waiting even now for uba abe kufumana imali from uSASSA, then bekhona ke mhlawumbe ndifumana loo nto yokutya. For now I can't even attend a class because I'm hungry. I don't know what I'm going to eat even now, and kwa indawo yokuhlala ndisaqhwarhe emntwini. So way forward ukuba sibize student endaweni eyi-1 zonke sizidibanise, then student ke ngoku zizo ezizawuthatha umkhombandlela kunye ne-SRC. Uba kufuneka uqhankqalaziwe kuza kwenziwa njalo until abaphathi be-university basiphendule. Ukanti idyunivesithi yona itibila isoma ukuqinisekisa ukuba imeko ibuyela esiqhelweni. Classes are going ahead. There was a slight disruption on Thursday, but the academic and teaching learning program is going ahead. Our students are very eager and keen to start with the new academic year, and we're very optimistic in general about this year. Kusekho imingeni nakwikholeji zephondo ngenxa yemiba yezimali. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eDikeni. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Wamkelwe njengeqhawe ke uSivenathi the special one Nontshinga ngethuba ke egaleleka kwisikhululo senqwelo moya iOR Tambo International. Emva kokufumana ke intshinga yehlabathi kudidi lwe-light flyweight phantsi ke kwe-IBF khona eMexico. Lo mfo ke kaNontshinga uminyaka ngama-25 intshatsheli yehlabathi isihlandlo sesibini kwaye ke ujonge ekuphuhliseni oludidi lwezamanqindi. Wamkelwe ngentsholo namagwijo ngabo bakwazileyo ukufikelela kwesi sikhululo bevakalisa imincili ngeqhawe labo elizenzele indumasi kwihlabathi. For him to go to Mexico and stop him in his backyard, I mean, it's a great achievement. I was anticipating the crowd that welcomed Bafana Bafana. I mean, Bafana came third. This one is #1 in the world. But look at the turnout. Kuye kwanyanzeleka bheke eMexico kuye koyisa uAdrian Curiel ekuye kwanyanzeleka diyanqandelwe kumjikelo weshumi. Kaloku Curiel wayithatha kuNontshinga ngoNovemba eMonaco le ntshinga. I remember when I lost the title, I was crying so bad in the ante room because I couldn't believe it. It was a one-punch knockout. And yeah, I cried so bad, and he told me one thing that, you know, I'm going to put you up there. And you better make sure that you're going to grab that opportunity with both of your hands, because in my eyes, you're still the world champion. Usomakhuzo obambeleyo weBoxing South Africa umnumzana Amandla Nhlanganiso uzinkomba isifuba ngoNontshinga esithi yamvuyise yokuba imbethi manqindi zeli ziqhuba kakuhle nakubeni kuquba inhlaba zahlukane kumbutho olawula lo mdlalo. Indeed, it's a historic moment for us. Whilst boxing is having its own challenges, but in the ring, boxers are showing us something different. And we must commend them. uNontshinga iphupha lakhe ukuphuhlisa nokumanya oludidi kwaye amehlo wakhe athe ntsho kumlono Kenshiro waseJapan intshatsheli yeWBC neWBA. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Ungqongqoshe wemali uEnoch Godongwana uzokwethula inkulumo yesabelo mali ehholo laseKapa namhlanje ngehora lesibili ntambama. Phezu kwengqinamba eyikhahlameza umnotho wezwe njengohlelo lokucisha ngogesi nokwentula kwemisebenzi, ungqongqoshe uGodongwana ubhekene nomqansa wokunciphisa izikweletu zesizwe ngokunjalo ke nezindleko zaso ukuze umnotho ungafadabali. Phezu kwalokho ubhekene ke futhi nomsebenzi oqinisekisa ukuthi uhulumeni uyaqhubeka ukunakekela izakhamuzi zakuleli nokuthi uhulumeni ufeza izethembiso zawo. Mbukeli umlomo kuyalithenga ibhano yingakho nje ke sixhumana ngohlelo lweZoom nosomnotho uKhaya Sithole ozosichazela kabanzi ke ngalokho okulindekile namhlanje. Sithole sekubingelela sikwamukele la ekhaya jikelele sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sibonga simele abalaleli. Sithole zololokhu iStats SA imemezele ukuthi izinga labangasebenzi kuleli linyukela finyelela ku32.1%. Engabe lokho kusho ukuthini ke ngeSocial Relief Grant ama350 uma ngabe kuGodongwana esekhuluma ngeyimayelana nemali maqondana nokwakhiwa kwamathuba emisebenzi kuleli? Ukukhuphuka kwezinga labantu abengenayo imisebenzi into esesibonile vele ukuthi ilokhu yenzeka esikhathini esiningi kusukela mhlambe
ngabo o-2009. Lokho-ke okusho ukuthi abantu abaningi sebedinga lona usizo loluhulumeni abanika lona lawo 350 rand ukuze bakwazi ukuthi baphile. Ngakho-ke uma sikhumbula ukuthi lo 350 rand wawuqhamuke ngesikhathi sesifo esikhulu, kwakuthiwa kuzoba yinto yesikhathi esifishane. Kodwa sekubonakala ukuthi ngeke abantu abaningi ebasizile ngayo leyo mali sikhona impela isidingo sokuthi iphutshekwe banikwe yona. Okuyinkinga yayo ukuthi uhulumeni akakasho ukuthi lento izohlala ikhona noma yinto yesikhathi esifushane, kodwa sikubona ukuthi njalo uma kuzoba khona umbiko webudget kuyacatshwa ukuthi mhlawumbe sekuzovela isinqumo esisho ukuthi lento into yesikhathi esiphutshekwayo noma kuzoba yinto ezovalwa esikhathini esifushane. Kodwa futhi siyakhumbula ukuthi njengoba phela kukhona ukhetho oluzayo kuzoba lukhuni ukuthi ongqongqoshe acabanga ukuthi usengakususa lokho okusiza abantu abaningi. So silindele ukuthi kuqhubeke kube khona, kodwa futhi okunye okufanele ukuthi akhulume ngakho ukuthi njengoba kwakuthiwa no-350 ngalesa sikhathi wonke umuntu uyazi ukuthi izinto seziyakhula ngamanani seziyabiza kakhulu. Ngakho-ke uma sifuna ukuthi abantu basizakale ngalo 350 kufanele kube khona indlela ukuthi kukhutshulwe ngayo. So indaba enkulu leyo okufanele ayicubungule nokuthi ayikhulume kule budget namhlanje. Sithole engabe yize noma le mali yo 350 ibasiza kakhulu kubantu balapha eNingizimu Afrika abangasebenzi, kodwa njengosomnotho ingabe kuyinto enhle yini emnothweni wezwe ukuthi imajority yama citizens abantu abaningi ezweni thizeni kube abantu okuthi badependa kuma social grants? Akuyona into enhle leyo ngoba phela okufanele sikhumbule ukuthi abantu abaningi banezidingo ezingafani. So uma ubhekisisa nokuqhathanisa imindeni ehlukene, umndeni owodwa ungathi mhlambe wona udinga imali ethize ukuze ukwazi ukuthi uthenge izidingo ezibalekile, bese uthi umndeni olandelayo udinga imali ehlukene. So abantu abaningi bayafisa ukuthi bakwazi ukuthi bayibhekisise bona ukuthi iziphi izinto abazidingayo, uma sebazobadinga malini bese beyabheka ukuthi ithuba lomsebenzi elibanika ithuba elingcono ukuthi bathole leyo mali elingene nezidingo zabo. Uma sibhekisisa indlela abantu abaningi abangenayo umsebenzi kusho ukuthi impela abaningi bavele sebephoqa ukuthi bakwazi ukuthi basebenze ngalo 350 abatholayo noma ngempesheni abayitholayo, okusho ukuthi izinto eziningi ngabe kuyizidingo ezibalike kubona abakwazi ukuthi basithole. So into efiseka ukuthi abantu abaningi babe khona endleleni ukuthi bathole imisebenzi, ngoba umuntu esethole umsebenzi uyakwazi ukuthi ayibhekilene ukuthi iziphi izinto ayidingayo nokuthi abhekisise ukuthi ibudget yakhe ifika kuphi. So okunye futhi okubalekile ukuthi phela uma abantu abaningi bedinga lolu sizo, kusho ukuthi esikhathini esiningi uhulumeni uzolokhu ebhekisisa ukuthi imali yokuthola lolu sizo izolutholaphi. And siyazi ukuthi uhulumeni imali ayidingayo imali yentela, intela ekhephwa abantu abathengayo nabantu abasebenzayo. So kudingeka ukuthi abantu abaningi babe khona endleleni yokusebenza nokuthi bakwazi ukuthi bathenge bacontribute kuleyo ntela ezosiza labo abathola lona izimali zempesheni nabo 350. Njengoba nje ke uhulumeni engumqasho omkhulu kuleli, kepha-ke amaphoyisa, othisha nabahlengikazi nezisebenzi nje zikahulumeni ayigculisekile ngamaholo nezimo ezisebenza ngaphansi kwazo. UGodongwana uzolibuyisa kanjani ithemba kuzo kwazise phela lezi zisebenzi zingumgogodla womnotho wezwe? Okukhulu ngalezo inkulumo ukuthi phela abasebenzela uhulumeni nabo bayafisa ukuthi indlela abahola ngayo ikhuphuke, leyo ndlela futhi ilingane ne-inflation. Inkinga esinawo ukuthi uhulumeni indlela akwazi ukuthi athole ngayo imali edingeka ukuthi akhokhele labo bantu ayikhuli yona ngendlela efanayo. So uma ubhekisisa into oqala efanele sibheke ukuthi uma ekhuluma namhlanje kufanele asichazele ukuthi kulesi sikhathi esidlule noma kulesi sikhathi esilandelayo ingakanani imali uhulumeni alindele ukuthi uzoba nayo. Uma-ke esesitshele lokho bese yachaza ukuthi uhulumeni uzoyihlukanisa kanjani leyo mali, kuzoba khona izidingo lezi esizaziyo ukuthi fanele bakhokhele abasebenzi anabo, bese futhi ukuthi bakwazi bakhokhele ezinye izinto ezidingekayo ezikhona kwi-service delivery nako khona okunye okudingeka ukuthi izwe lakheke. So uma usubhekisisa lapho kuyoba khona impela izinqumo ezikhuni efanele zithathwe, ngoba phela uma ungabuza mhlambe abasebenza uhulumeni ukuthi bafisa ukuthi amaholo abo akhutshwe kangakanani uzothola inamba ethize, kodwa uma usubuza ongqongqoshe ukuthi amaphi amandla akhona bese uthola inamba ehlukene. So into ebalekile ukuthi bakwazi ukuthi bakhulumisane babonisane ukuthi yipi indlela engcono okwazi ukuthi ukwazi ukukhuphula
amazinga abantu abahola ngayo kodwa futhi ukwazi ukuthi ungahambi ukuthi udinga ukuthi ukwelete imali eningi ukuze ufike lapho. Khaya uma ngabe sesiza ke odabeni lama state owned enterprises okuyinkampani ngamabhizinisi ombuso ayaqhubeka ke nawo ukudonsa kanzima nakuba enika amabheli athi amabhiliyoni amarandi ngenhloso ukuthi ke atakulwe. Engabe ke ugodongwana yini angayihlongoza uqinisekisa ukuthi lama state owned enterprises awafadabali? Into ebalekile ukuthi fanele sonke sivumelane ukuthi kukhona abalekile ukwedlula amanye. Lawo abalekile ukwedlula amanye iyo lawo esibona ukuthi kufanele asizwe noma ngabe isimo sinjani. Uma ubhekisisa inkampani efana no-Transnet, inkampani efana no-Eskom, lezo inkampani ziyadingeka ukuthi zisimame, ziyadingeka ukuthi zibe khona ukuze yonke enye into ikwazi ukuthi yenzeke. So uma esebhekisisa ukuthi imali uhlonisa kanjani, izo lezo afanele ngabe uqala ngazo abuze ukuthi iphi into edingakalayo ukuthi lezi inkampani zisimame. Kodwa inkinga esinayo sisibonile ukuthi zonke ezinye nazo ziyeqale ukuthi anathi sicela usizo, kodwa uma sebelitholile lolu sizo bayahluleka ukuthi balungise izinto abebethembisile ukuthi bazoyilungisa ukuze phela bangalokho bebuya bezocela usizo. So siyazi ukuthi ongqongqoshe abanye bebesho ukuthi cha okugcina namhlanje sinika lolu sizo fanele enze lokho ukuze izinto zingaphinde zibe kanjena, kodwa lezi inkampani zibuye zithi ayi sazama kodwa sahluleka. So iyo leyo nkinga esina ukuthi eziningi zalezi inkampani ziyahluleka ukwenza izinto ebezithembise ukuthi zizozenza bese ke ziyabuya zisicela olunye usizo. Uhulumeni ke uyacabanga ukuthi uma singabasizi labantu okusho mhlawumbe bazovalwa noma futhi kulahleke imisebenzi, njengoba bese sikhuluma sekuqaleni indaba yomsebenzi indaba enkinga kakhulu kuhulumeni. So uya abona ukuthi kungcono ukuthi abanike usizo ukuze phela kungabi khona lezi zinto ezoyenzeka uma lezi inkampani ingasekho. Kubikwa ke nanokuthi ukunciphisa ongqongqosho kucabinet kaMengameli kuzokonga ke imali ebalelwa ku27 billion wamarandi. Engabe ugodongwana kangathini yena kulokho? Ayikho into ungqongqoshe angayisho lapho ngoba phela leso sinqumo sikaMengameli yedwa. Futhi ungqongqoshe okena umuntu ongathi kulula ukuthi asho lokho ngoba phela naye ashiwe njengabanye. So uma esephamisa isandla ethi axoshwe abawu5 noma abawu10 kuzokuzwa ukuthi ungavuma yini ukuthi leyo number ihlanganise nawe. So inkinga enkulu leyo angekwazi ukuthi ungqongqoshe kube uyena oyishoyo indaba uMongameli okuyena fanele athathe isinqumo sokuthi ngifisa ukuthi izinto zishintshwe kangaka. Uma izinto zishintshwe kangaka bese yachazela ke umphakathi ukuthi ngenza lokho ngoba phela ngibona ukuthi mhlambe sizokwazi ukuthi sonke imali engaka. Kodwa umbono wami lokho akwenzi ukuthi kusave imali eningi ngoba phela uma mhlambe uthi uhlanganisa ama-department awu2 into nje ezokwenzeka ukuthi kuzoba khona ungqongqoshe oyedwa, kodwa uma imisebenzi isafana kusho ukuthi abantu abebesebenza khona basazodinga ukuthi basebenze khona. So le mali yacabanga ukuthi mhlambe siwazi ukuyisave ngeke izinga elikhuluma ngegidigidi. Kunodaba ke futhi ke lo National Health Insurance Bill okuwumshwalense wezempilo kazwelonke kusele nje ke ukuthi uMengameli awuphasise. Engabe lokho kungaba namthelela muni kwezomnotho kuleli futhi singalindela ini ke melana lo mthetho we-NHI uma ngabe ugodongwane sethula inkulumo yakhe? Inkinga enkulu ebikhona NHI ukuthi akachazwa kahle ukuthi izobiza malini nokuthi leyo mali izovelaphi. Ngakho ke uma efisa ukuthi aqhubeke nalo nkulumo namhlanje kufanele asho ukuthi njengoba bona benomsebenzi ukuthi bakwazi phela ukuthi kube yibona ababalayo ukuthi izinto zizobiza malini nokuthi imali izovelaphi. Kufanele sichazele ukuthi sebekwazile yini ukufika kulelo zinga ukuthi bazi ukuthi izodinga malini. Uma sebefikele lapho bese basichazela ukuthi leyo mali izovelaphi nokuthi leyo mali izothatha isikhathi esingakanani ifike lapho. So inkinga inkulumo engalula leyo. Okwasizile ukuthi uMongameli akakayisayini okusho ukuthi basangakwazi ukuthi cha sisacabanga noma sabhekisisa izinto. Umehluko ukuzothi ukuba ubesesayinile bekuzothiwa vele ngoba lento siwumthetho sefanele nisho njengamanje ukuthi imali izovelaphi. So bazokwazi njengamanje ukuthi cha basabhekisisa noma basaqhathanisa izinto kufanele siqhathaniswe bazositshela ngesinye isikhathi ukuthi sekuqhutshwa kanjani. Sithola nalo ke nokhetho likazwelonke ke selizoba mhlazi ngama-29 kuNhlaba. Engabe ukhetho lona luzoba nawo nomthelela lapha enkulumweni kaGodongwana ukuthi lizoba nomthelela ongakanani kulokho azokusho uGodongwana? Ukhetho lubaluleke kakhulu ngoba phela izinto eziningi osizwile
la amanye amaqembu abekhuluma ngazo uma ethi ngcono sivotele wona singavoteli laba baphethe baye babale ukuthi laba bahlulekile ukwakha umnotho, bahlulekile ukwakha amathuba emisebenzi, bahlulekile ukuzivikela. Kusho ukuthi zonke lezo zinto ungqongqoshe ngeke akwazi ukuthi cha mina ngibona ukuthi sifanele sehlise imali ebibhekisela ukuthi izolungisa lezo zinto, ngoba phela bazophendula abanye bathi awuvele labantu sithi bahlulekile wenza lezi zinto kodwa futhi abafuni ukuthi bayilungise, bakhipha imali bayibhekisisa kwenye indawo. So ngiyeza akwazi ukuthi kube uyena ophakamisa isandla ethi cha sizokwehlisa imali kulezi zinto esekukhulunywe ngazo kwathiwa zibalekile ukuthi kufanele zibe nemali eyanele ukuthi zenzeke nokuthi ishintsheke. So njengoba sazi ukhetho seseduze akuyena ungqongqoshe ozothi cha mina njengongqongqoshe ngibona ukuthi kufanele siphathe kahle noma sehlise izinga lezimali esizisebenzisa ezintweni ezibalekile, ngoba phela abantu abaningi bazothi futhi vele ngeke abantu basilungisele lezi inkinga esisikhulume ngazo noma lezi inkinga eseyibonwe ngabanye ukuthi kufanele zilungiswe. Sasiphetha nje-ke sibheka udaba lwe-government debt, isikweletu sikahulumeni. Ingabe iNingizimu Afrika kufanele yonge imali inciphise nezikweletu kumnyama kubomvu phela? Engabe lokho kuzokwenzeka ngokubona kwakho? Akulula ukuthi kwenzeke ngoba phela uma ufisa ukuthi wehlise isikweletu into elula ukuthi fanele uthole intela eyanele ukuthi ukhokhele abantu abakweletayo. Ngakho-ke uma ubhekisisa ukuthi mhlambe indlela esilindele ukuthi intela etholakalayo ekhuphuke ngayo, leyo ndlela ekhupha ngayo intela kufanele ibe kusezingeni elikhulu kakhulu ukuze sithi cha impela lentela eyandile noma lentela esiyitholile sizokwazi ukuthi sisebenzise yona ukuthi sikhokhe izikweletu zakudala. Uma uqala kwenza njalo kusho ukuthi mhlawumbe uzokhokha izikweletu zakudala futhi uboleke imali encane esikhathini esilandelayo. Ilapho-ke usuqala khona ukwehlise izinga lezikweletu, kodwa njengamanje akulula ukubona ukuthi izovelaphi imali eyanele ukuze sikwazi ukuthi sehlise izinga lesikweletu. Hayi ke Khaya, sithole sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sikufisele usuku oluhle. Sesiyobona ngokuhamba kosuku ukuthi inkulumo kaNgqongqoshe ihamba ifikaphi. Yabonga. Mbukeli lo bekusomnotho uKhaya Sithole besichazela kabanzi ngalokho kulindelekile namhlanje ntambama uma ngabe ke ungqongqoshe wemali uEnoch Godongwana esethula inkulumo emayelana nesabelo mali namhlanje ngehora lesibili ngentambama lapha ya ehholo laseKapa. Okwaba nje kasinje equnga seyitolo sizobuya emva komzuzu. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Kusonjululwa ke kwengxaki yombane imali ehlawulwa abantu abangaphangeliyo kwanezinga eliphezulu lentswelangqesho zezinye ke zezinto ekulindeleke kuba sichaphazela umphathiso wezezimali uEnoch Godongwana. Sisabiza ke ingcali yezoqoqosho umnumzana Owen Nkomo wenkunzi emnyama investments ukuze ke azobela umfanekiso wonke sinokuthi sikulindele koluhlahlo lwabiwo mali. Komo siyakwamkela enkqubeni kwaye ke siyabulela ngokuba uncame yonke into ukuze ube nathi namhlanje. Ngiyabonga dadewethu, ngiyabonga nakubabukela emakhaya. Bulela thina. Ngoma masiqale nje sijonge umcimbi osemilebeni emininzi yabantu umba wesibonelelo esinikwa umuntu ongaphengeliyo. Uyaqonda ukhumbule kaloku into obana zange kubhengezwe kuba sizawuphela kusini na kwaye abantu bayazibuza into obana ingaba mhlawumbe izawukonyuka kusini na. Intoni singathi siyilendele kumphathiswa? Ngibona ngathi kukhona ama-grant ungase kwenzeka ukuthi ungqongqoshe uGodongwana namhlanje awanyuse ama-grants kakhulukazi abhekiswe kubantu abadala. I-grant leka-350 yodumo obe kuhlongozwe ukuthi kwabe kuyi-grant yesikhathi se-COVID kuphela esiqhubekile nokubuyiswa ngonyaka nonyaka since i-COVID yaphela. Ngibona ngathi nakuzophinde kuthiwa cha asiqhubeke ngayo-ke le grant ka-350 okuzojabulisa labo abangasebenzi njengoba imisebenzi intulekile kanjena namanye futhi ama-grants abhekele abantu abangasebenzi noma abahlwempu. Ngibona ngathi kuzokwenzeka ukuthi ama-grants abo athi ukunyuswa, kodwa le ka-350 kungenzeka inyuswa mhlawumbe iye laphaya ku-4. Owena ukhona emnxebeni kwangathi uqhawukile.
Right mbukeli wami besimbuza kaloku Owen into bana ingaba ucinga ntoni njengoko kaloku kukho umba we350 esemilebeni abantu bayazibuza into kubana inganyuka okanye angeke inyuke ukhumbule mbukeli into kubana ngayo iCovid-19 kulapho kwabhengezwa khona into kubana abantu bazafunena isibonelelo se350 uyathi into kuba mhlambe singabe sinyuke siye pha ku400 utsho njalo Nkomo? Ngiyavumelana nawo lo mbono dadewethu ngoba phela isindala le grant ngeminyaka manje singabheka ukuthi iyafakwa ngonyaka weCovid okusho ukuthi inflation isinyuke mhlambe kathathu noma kane since yafakwa i350 rands le yesibonelelo sabantu abangasebenzi. Oluhlahlo lwabiwo mali wena Nkoma luzona njengoko sibona ilizwe lethu liqhoqekile ngokwezoqoqosho intswela ngqesho inyukile ngendlela esisimanga mvanje bebebhengeza besithi into bana inyuke ngomyinge ka32.1% njengoko sisho into bana mhlawumbe ingaske inyuke iye pha ko400 ngokwemeko xa sijonge iqoqosho kwelilizwe singaqhubeka mhlawumbe sibhatala abantu le mali ngabikhona le 350 khona ebekelwe bucala into bana inyuke. Mina ngokwami dadewethu ngibona ngathi umuntu ohola u350 rands uma ungahlala phansi naye umbuzo ukuthi uyajabulela nawo ukuthi uhole u350 rands ngibona ngathi angathi cha bengicela mina umsebenzi ongangiphilisa ngcono uzongivusa ekseni ngiyemsebenzini ngicela itoho lezonginikeza imali makuphela inyanga nami ngihole ngifane nezinye ingane into engibona ngathi uhulumeni kumele ayenze ukuthi athathe le mali ayinikeza abantu abakhele amathuba emsebenzi imisebenzi ebonakalayo ezobanikeza ama salaries mhlambe angasafike lapha ku basic wage ngokukhuluma kwama-unions namanye amazwe la ngaphandle abhekana nama-statistics avuna abasebenzi akekho umuntu ongaphela ngo-350 kanti-ke futhi ngokwenza njalo sifundisa abantu ukuthi badepende kuwo lama-grants dadewethu engibona ngathi isifo kumele ukuthi ngelinye ilanga uhulumeni alwe naso asinqobe ngokwakha amathuba emsebenzi angisho ukuthi abantu abangatholi isinxephezelo kodwa ngithi mina i-economy yethu ayimanage noma ikhuliswe ngalendlela ezokhiqiza imisebenzi abantu basebenze kahle bangahlali emakhaya balinde ukukhangezwa imali uma bengekho abantu abaningi abahola abalontuza abakhokha intela kuzoba nzima ukuthi uhulumeni noma yimuphi uhulumeni eSouth Africa akwazi ukuqhubeka ngale mali yama-grants wona dadewethu ama-grants eSouth Africa uhulumeni usebenzisa imali engaphezulu kwa-500 billion rand cishe kungasho kube u-half we-budget yethu mangifunda mina ama-documents aphuma lapha kwahulumeni nakwa-National Treasury imali eningi kakhulu ekhishwa uhulumeni wethu iyishwa kuma-grants kanti-ke bekungathini mangabe le mali iyancishiswa kuthathwa 350 billion rands banikezwa ama-entrepreneurs akhe amabhizinisi siyobheka amathuba emsebenzi ngaphesheya siwabuyisela ekhaya okufana mhlawumbe mangeza isibonelo ama-call centers singawubuyisa la eSouth Africa siwathathe ko-India no-Indonesia no-China namanye amazwe sincintisana nawo ngokwama-call center as an example ungaqasha abantu abaningi kakhulu but-ke uhulumene i-task engibona ngathi kumele asebenze ngokuyikhandla ngayo ukuthi i-economy yethu ifakwe esimweni esivuna abaqashi kutholakala imali esingayisebenzisa njengabaqashi lazo sizokwazi ukuthi abantu sibaqashe sibafake ematohweni ngoba i-economy ayivumi ukuthi idepende njalo ngemali yentela all the time ngabe ugogo kuphela banikezwa isinxephezelo ngabe ngiyavuma noma kuphinde kuthiwe umuntu onengane dadewethu akagcine ngengane yodwa ezonikezwa i-grant not ukuthi umuntu abe nengane zibe u7 8 zonke isaphila ngohulumeni ayiwandi ngacontroleka naleyo into yokuba kumuntu abe nomntana oyi1 kodwa ke ngamazwe amafutshane eyona nto itshoyo kukuba mhlambe instead bana kuchithwe imali engaka ekunikezweni isibonelo rather kucreatewe amathuba omsebenzi kwaye ndiyafuna wena Owen into bana sijonge umba we-load shedding ngumbotshisi ibunzi le kuyawuqonda into bana mvanje osomashishini baseThekwini baye banenhlanganiso naye umphathisa wezombane uRamakgopa becela into bana ifuthe longabikho kombane chaphazela kakhulu amashishini esibona into kubana axhomekeke kuye uOscom ukhumbula into kubana noCyril Ramaphosa kwintotho yakhe yobume besizwe eyayibanjelwe pha eKapa watsho waqinisekisa uMzantsi Afrika into kubana umba we-load shedding it's going to be a thing of the past ingaba mhlawumbe ikhona imali yokujongana nale ngxaki okanye iza kuvelaphi
imali wona dadewethu ngapha khona kodwa isifiso sami esikhulu ukuthi imali umikhishwa ukuthi ayolekelela noma ichase lapha kwa Eskom ukuze sikwazi ukuphehla ugesi owanele imali uma ngagcina ifikile la ebikhishwe ethi uma ikhishwa le mali ikhishwa National Treasury kwathiwa iyosebenza uEskom ukuze akwazi ukusinikeza ugesi owanele i-maintenance of wonke lama facilities nazo zonke lezi inhlelo zikahulumeni zokuhlukanisa uEskom kathathu mangabe kuyenziwa ngokusheshsha kuphinde futhi kubhekwe ko-nuclear energy noma nje kungaba into engagcine ilunge in the next 15 to 20 years but ngiyacabanga ukuthi i-nuclear ingakwazi ukuthi inyuse i-production kagesi ezosilekelela ukuze sikwazi ukunxusa ama-investors from ngaphesheya maningi amabhizinisi avalwayo maningi amabhizinisi achitha abasebenzi ngenxa yesimo sika-Eskom kwi-mining indaba la besixoxa namabhizinisi amaningi angaphesheya athi cha kunzima ukuzo-invest eSouth Africa ngenxa yesimo sikagesi ngoba uma ngayo-invest eNigeria umuntu asebenzise u-1 million rands ukuqala ibhizinisi eSouth Africa kuzomele ngikhokhe omunye 200,000 ozothenga i-generator ngenxa yesimo ke sawo ugesi ongekho consistent so ke kubalekile ukuthi uhulumeni alwe nayo le ndaba kaEskom imali ingaqhamuka kuphi ingaqhamuka ke kwa National Treasury siphinde futhi siyiboleke mhlambe kuma local markets through i-bond system ukukhishwa noma ukhiqizo kwama-bonds adayiswe uhulumeni ayithole leyo mali ka-Eskom kodwa ke enye into ebalekile kwi-budget ukuthi uhulumeni wethu bakwethu useyasinda usindwa isikweletu lesa sisibiza nge-debt to GDP engibona ngathi ngelinye ilanga sophaphama sesilapha ku-100% okusho ukuthi for lonke irand esilikhiphayo as i-production eSouth Africa lizobe lihamba nesikweletu sika-1 rand okuyisimo engibona ngathi asikwazi ukubhekana naso ngoba nakho lokho kubuyisa i-interest ukuthi interest nayo isiwu-top 3 oma-expenses kahulumeni okusho ukuthi kumele uhulumeni abe nesibindi akhohlwe ukuthi this is an election year okungeke kwenzeke obviously but-ke uma ngakhohlwa ukuthi this is an election year I think angakwazi ukuthi yenze ey'nqumo ey'nqala ey'hlakaniphile futhi. Mnumzane Nkomo usathetha ngomba we-investor siyaqonda into yobana xa sijonga ukuqhoqeka koqoqosho lweli laseMzantsi Afrika kuye kwasifaka ematyaleni kwaye ke neengcali ziye zisho into yokubana ingathi kuzaya kuba worse as iminyaka ihamba ingaba aminjani amatyala elilizwe sityala malini kwiibhanki zamazwe ngamazwe ingaba mhlambe singaphela sihlawula le mali? Yebo ikumele ikhokhwe ibhadalwe phela le mali esiyibolekayo wena dadewethu imele ibuyele la iqhamuke khona but unfortunately uma siqhubeka ngokuboleka imali kusho ukuthi izikweletu zethu nazo ziyanyuka ikakhulukazi isikweletu sokukhokha i-interest ngoba i-capital esiyibolekayo yona singakwazi ukuthi sikhokhele over the long term but uma sesikhokha amabhiliyoni angaphezulu ko-200 300 billion for interest uyabona nawe sisi ukuthi imali okokuthi kumele ukuthi ngabe nayo iyasebenza ukuthaneni ithuthukise itakule izakhamuzi zaseMzansi ngokwakha amathuba emisebenzi njalo nokuthi silungisa i-infrastructure ngoba ama-cost amaningi esiwabona la uhulumeni usuke sethatha imali zama ukuthi alungise imigwaqo lesi esiphetule ngama-trucks ngenxa yesimo sakwa-Transnet kanti-ke no-Transnet indaba esemathele uma uhulumeni engayinikezi imali leya nhlangano ikhampani ewu-Transnet engaphansi kwahulumeni ngibona ngathi kuba nzima ukuthi sikwazi ukuqhubeka sibenefita from wonke lama-export esifuna ukuthi siwadayise ngaphandle siyakwazi ukwakhiqiza ama-diamond siyakwazi ukukhiqiza ochrome nazo zonke lezi zinto ngoba uNkulunkulu wasibusisa ngefe elihle kwezimbiwa phansi kodwa uma singakwazi ukuthi siyidayise ngaphesheya dadewethu i-economy yoqhubeka njalo ngokufatalala sogcine sidlule omakhelwane bethu njengoba sibona uMozambique sebethatha ama-logistics routes away from Richards Bay nezinye indawo ezinama-ports eSouth Africa kusho ukuthi itholahlekelwa ngokuningi kakhulu. Enye into sizawuphinde siyijonge wena Mnumzane Nkomo kukuba liphezulu kakhulu izinga lolwaphulo mthetho kweli lizwe kwaye ke urhulumente uzama ngandlela zonke ukulwa nobugebenga uyawuqonda ukhumbula into yokubana mvanje kwa imanyano yamapolisa imemelela inkonzo yesipolisi into yokubana izame mani ukunyusa okanye ifake inkxaso kuhlahlo lwabuyomali xa sizawujonga ke abo abasebenza ekuhlaleni ingaba mhlambe ikhona imali eza kufakwa ukusombulula le ngxaki kuba sithe gqolo ukuxhaphaka isiganeko
lapho kuyagetyengwa kuyaxhwilwa ngapha namapolisa angapha yakweshumi athe abulawa. Ingaba mhlambe singabona into okubana umphathiswa afaka inkxaso kuhlahlo lwabiwomali encedisana nobundlobongela. Uhulumeni uhlale njalo ngonyaka nonyaka enyusa imali ayinikezwa i-security cluster ezweni lethu. Kodwa ngibona ngathi mina uma singabuka mhlambe amazwe afana namazwe ase-Asia kukhona izwe elikhulu lapha e-Asia elaqala ngokulwa nobubha nenkohlakalo kuma-politicians aphethe izwe lawo. Okusho ukuthi i-corruption, mangabe silwa ne-corruption, kumele siqalwe ngabo ngqongqoshe, kumele siqale ngabo o-director general, nabantu abarepresent uhulumeni abahluleka ukulawula inkohlakalo kuma-departments abawaholayo. Kubaluleke kakhulu wena dadewethu ukuthi nathi sifunde kumazwe ase-Asia that were very stern on corruption. Ngoba i-corruption ngenye yezizathu ezenza ukuthi abantu bangafuni uku-investa wena dadewethu. I-Singapore yakwazi ukunqoba i-corruption ngokulwa nayo from ngaphezulu. Not ukuthi uqale ngaphansi la uthola ukuthi kuboshwa igenge le involved in corruption with 10,000 rands. Kube kukhona abantu onja ama-billions of rands babe behlala enkantolo for 10 years umuntu engakaze abe judged. That one is a big problem ngokubuka kwami. Kumele silwe na inkohlakalo from the top ngoba mangabe siba i-corruption free country, imali izotheleka la ngendlela eyisimangaliso from ngaphesheya izo-invest. Njalo kubalulekile ukuthi sikwenze kube lula ukuthi umuntu akhiphe imali ayi-investe, noma umuntu ehlala la ekhaya akube lula ukuthi a-investe ngaphandle kwe-corruption. Ngoba uza kwethu ngiyababona bayasebenza kodwa mase kumele bakhokhelwe ama-invoices, kumele bahlukane nesamba ebebengenaso, bagcine besiboleka okwenza ukuthi yonke le mizamo abayenzayo yokukhulisa amabhizinisi abo dadewethu sibe sisebenzele emuva kwenkukhu. Phakathi kwale ngxoxo besinayo wena Nkombo, yayiphi mhlambe enye into singakhange sibalo ocinga uba kubalekile kwezi zinto zakhankanywa kumphathiswa? Kubalekile wena dadewethu ukuthi njengoba uyayizwa inkulumo yami ibhekiswe kakhulu kwibhizinisi. Ayikho i-economy engakhula uma isimo samabhizinisi singahlelekile kahle, uma uhulumeni engahlangabezani ngendlela ehlakaniphile noma exhasa osomabhizinisi ukuze bakhe amathuba emisebenzi. Uzophinde futhi akhulume nge-NHI, as-update ukuthi NHI how far are we ngalo lolu hlelo loku institute i-NHI ibe yi-program esisebenza ngempela. Aphinde futhi akhulume ngawo Eskom ukuthi uzotakula kanjani from lezi inkinga abhekene nazo. Ngiyathemba ukuthi kuzokhulunywa-ke nango-Transnet, ukuthi uTransnet imali ingabe ikhona yini imali edingwa uTransnet. Bebecela imali engaphezu kwa-47 billion rands. Uma benganikezwa isikweletu noma baxhaswe ngandlela thile uTransnet, I think kubalulekile ukuthi sivule zonke iy'ndlela zokutransporta izinto esiyiprodusayo la ekhaya. Kubalekile nokuthi uhulumeni as well atshengise ukuthi uzwelana nabantu abangenayo imisebenzi, kodwa ahlakaniphe. Ngelinye ilanga uhulumeni ozobe phethe, ngiyafisa ukuthi anciphise kancane ngapha kuma-grants, afake imali ey'nhlelweni ezizokhiqiza imisebenzi ezonika abantu imali engaphezulu kwa-350 rands ukuze bakwazi nabo ukuphila. Kanti-ke intela ngibona ngathi hayi abafowethu ababhemayo nabaphuza utshwala kuzokhalwa futhi namhlanje ngoba it's an easy target to charge ama-sin taxes nama-sin sectors o-gambling bazoshaya futhi ngentela enyusiwe. Kanti-ke futhi uhulumeni ngibona ngathi uzophinde akhulume kabanzi ngokuxhasa abantu abahlala emakhaya ngamanzi nokwakhiwa kwama-bridge njengoba sihlala sibona iy'ngane iwela umfula ekuseni ziye esikoleni. Kodwa-ke ngibona ngathi uma eseqedile ubaba uGodongane ukwethula ibudget yakhe, so phinde sithi iyafana nje ibudget kunalo nyaka, or rather iyafana nalo nyaka odlule. Kuzothiwa it was a tough budget. Kuhlale kuyi-tough budget kodwa engasinikezi ama-decisions engase ngithi mina angasithatha asibeke kwelinye izinga lasibona i-economy sikhula khona. Sengathi angaba nesibindi umfoko Godongwane ngoba umkhulu lo msebenzi awuphethe nesizwe sibheke kuye namhlanje. Silinde ngeso lokhozi ibudget sengathi
angakwazi ukuthi abalance izinto kahle kodwa akwazi ukutakula i-economy yethu senzela usapho olulandelayo dadwethu. Yes, ngeyona into esijongile into kubani igeneration ezayo into nezayiqhamla kwaye xa sawujonga intetho zonyaka abangaphambili sijonga iprogress into bana zeziphi izinto ezithe zabe kanti ziyaphuculwa masibambe ngazibini inkomo ngoluhlalutyo noko bathi ngamangesi food for the thought nomnini woMzantsi Afrika uzake naye azijonga into kubana ingaba mhlawumbe yintoni naye arhalela into kubana ayithi thaca umphathiswa sibambe ngazibini ube nosuku olumnandi. Lowo ke mbukele besetha naye ibingcali yezoqoqosho umnomzana Owen Komo wengabadi group ebesetha naye ke malunga nohlahlo lwabiwo mali okuzawuthi wathaca ke kumphathisa wezezimali uEnoch Godongwana. Ingaba wena mhlambe mbukeli intoni onomnqweno wokuba umphathiswa ayithi thaca ngokuhlwa kwanamhlanje qiniseka ke mbukeli into kubana uyasibhalela kuba uluvo lwakho lubalulekile masithiqhwike evenkileni sizawungena ke kwiyure yethu yesibini kodwa ke ngaphambi kokuba senje njalo masirhabulise sikufincise kuqikelelo lwemozulu.